Lezike izindaba zo-1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usukwini lanamhlanje. Isilo Sinxuse Amadoda kube abe Ngabavikeli.Lisuse Umsindo ibloho laseNKONYENI kanti amaphoyisa ke angasangawutholi umhlabakhefu. Isilo samabandla onke uMisizulu kaZwelithini sithi ke sikhathazekile ngokwanda kwesigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane kanye ke nodlame oluncike ngokobulili. Likhuluma ke emcimbini obusenkundleni ezemidlalo eKingsmead eThekwini KwaZulu-Natal wosuku lwamadoda lokulwisana nodlame lobulili. Izwi leliphezulu linxusa amadoda ukuthi ke abe ngabavikeli hayi abahlukumezi. Le mashi iqale eKingdon Park yehla ngomgwaqo owaziwa ngoWest Street yaze yofika eCity Hall kanti ibihlanganisa abezomthetho kanjani namalungu omphakathi nezinhlangano eingenze inzuzo uzokhumbula ukuthi eThekwini lingamanye elinamalokishi ahleze hamba phambili ngesigameko engezinhle zokubulawa kwabantu besifazane izingane. Le mash into ebekade igqugquzela kakhulu ukhuza wona sona lesi sihlava esilokhu senzeka sinaye ke la omunye oyilungu lomphakathi esokhulumisana naye ngokubaleka ukuthi ngakube ukubone kubaleka kangakanani kuyena ukuba ingcenye yale mash nokubheka nje ukuthi imikhankaso ehlele yenziwa amanyaka yonke ingabe yayisiza yini imphakathi ethu ekuthenini ikwazi ukunqandeka kuzona zonke lezi hlava. Bhuti wami siyakubingelela osukwini lanamhlanje. No, ngiyabingelela mama. Umuntu wesilisa obukeka esemncane mhlawumbe kuwena kubaleka kangakanani ukuba ingcenye yayo le mash nokuthi ngokwakho mhlawumbe amamash asuke efuze lawa ngoba ukubona ukuthi ayenziwe iminyaka yonke ingaba yawusiza yini umphakathi? Mhlawumbe ke ngizothi nje ikakhulukazi njengomuntu omusha lamamashi anomsebenzi omkhulu awenzayo ukuthi agcina efundisa isociety because unyaka nonyaka siye sibone ukuba khona kwabantu kwanda kakhulukazi namhlanje sijabula kakhulu ukuba ile ngcenye yale mashi kukhona nenkosi ekhona esihlalweni ubayede uMisuzulu kaZwelithini. Izwi likabayede izwi elizwakala kakhulu. So uma sesibana namamashanje siqala kusondela ubayede kona kusho ukuthi umsebenzi kakhulu uyaqala manje liyanda lelizwi ngaphakathi kwesizwe sikaZulu. Singagcini nje lapho abantu abasha ikakhulukazi bagcina thina njengabantu abasha noma mina njengomuntu omusha kakhulukazi nginokubuka ukuthi sinokusilela emuva njengabantu basha abancane besilisa ukuba ukuzibandakanya ngoba ukuthola ukuthi phakathi kwawo lamamasha kanje kugcina sekwenziwa into angifuni ukuthi ubucwasa kodwa egcina isichema nobulilo obuthize sengazi ukuthi manje every time abantu besilisa bonke barongi sengazi ukuthi bathatha baboshwa ngaphandelini. Iyo ke enye izinto mhlawumbe egcina ibahlehlisa kodwa njengamanje singicabanga ukuthi sisesigabeni la khona sikwazi khona nathi njengabantu abasha ukuthatha isinqumo sisukume siphume sizolwa nalezi zinto ngoba uma singasiyeki manje kusho ukuthi kusasa sinayo if singasukumi manje siyidefeat i-gender based violence kusho ukuthi asingeke sikwazi ukuthi kusasa isizwe sakithi siqhubeke siphile. Ayindawana isemakhaya ke kubonakala izinto ezifana nalezi zisasalele emuva noma mangabe zisetshenzwe mazenzakalile kube ngazuthi izinto kumele zidile namakhosi yeso kusuke kungekho ronke okunye uthi sigcina khukhisana inhlawulo ngokwakho umthetho ingabe usebenza ngokwanele yini ukuxazulula izigameko ezisuke ezifana nalezi? Iqiniso lithi umthetho uyazama angeke sikuthathe lokho awuyikubona kodwa into mhlambe balekile ilethi akuhambe kuyofundiswa isizwe sakithi. Into ebalekile ukuthi abantu bakithi bafundiswe ngalento ngoba uthola ukuthi baningi abantu abagcina beyizisulu zodlame lobulili noma lokuhlukunyezwa but begcina bengazi yiko kugcina kuthiwa kwezinye indawo uthola ukuthi kuthiwa hayi into yasemakhaya le. So I think nathi inhlangano zikahulumeni kufanele isondele mhlambe nakhona emakhosini kuyofundiswa kwawo namakhosi nezinkantolo zamakhosi ukuthi zikwazi ukuthi ke nawo kudilwa kanjani namakhesi alolu hlobo ngoba lento yenhlawulo ayisizi ngalutho ngoba iyasiza yona mhlambe ngokwesinto masiyibuka ukuthi siyathelelana amanzi but umuntu lo suke ehlukunyeziwe i-effect esuke ikhona kuyena ekhanda nasemoyeni wakhe isuke inga-addressiwe yona. Emva kokuthi mash iqale eKingdon Park
yayise iya eCity Hall okwila khona ifike loyo ongqongqoshe womnyango ozokuthuthukiswa komphakathi kuzolonke umama olindiwe Zulu abayingcenye yayo kanye naloyo oyilungu leshamthetho umama weZwethusi ibisiqhubeka iya enkundleni zemidlalo iKing Smith okwila khona isilumisi Zulu ebeyingcenye yayo kuba komcimbi ubesethula inkulumo yakhe njengoba namhlanje kubungwazwa usuku olubizwa nge-International Men's Day kodwa lolu suku belibungazwa kakhulu ngaphansi kwesiqubulo ezwakalisa ukulisana nokuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane. Isilo sisasijabule ezinye zezigameko ezwakalayo nezenzakalayo zokuhlukumezwa kwabantu besifazane wathi beUzulu kumele isukunyele ngazo zonke izindlela waphinde wazibophezela ekuthenini naye njengoba esengenile esihlalweni iyona nto yokuqala azolwisana nayo. As King of the Zulus, I committed myself to protecting women and children. I made this pledge because I believe that gender-based violence and femicide in this country is the single largest barrier to achieving substantive and dignity for our women and children. Today I stand before you to honor that commitment. I am starting a long journey with this country's men, all ages, all races, all languages, and all social standing. These citizens and victims I am referring to our grandmothers, our mothers, our wives, our sisters, our nieces and daughters. Most of them have lost hope. They have lost hope because they become victimized by people whom they mostly trust. What is important today, besides being your king, I stand here as a father of 2 boys myself and 3 girls of my own. Like thousands of other parents, I sometimes ask myself what kind of country they will grow up in. We can achieve fighting this gender-based violence through collaboration and understanding one another. I praise all organizations like the Goodman Foundation that make it their own contribution in this country to assist in this matter. Just like one we are making today, their contribution is important, and collectively it will ensure great success if we all collaborate. I have great admiration for the work done by civil society in the war against women and children, gender-based violence. The obvious society, who from all corners have taken a side in this war. This side of the women and children is where we need to focus our attention. Having said that, the reality is that we are facing challenges and resources. The other reality is that collaboration amongst all of us can extend the impact to our limited resources fighting with this problem. Lo mcimbi ubuhanjelwe nayiloyo ongukhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi
kuphinde kube yiloyo owayisitalo womkhandlu wamakhosi inkosi uPhathisizwe Chiliza kanye naloyo esekwaba usekela mengameli kuleli umama uMphumzile Mthambo Ngcuka njengoba ephinde wachaza nangezinye zezinto eziyenzakale ezibikwayo ezizigameko ezithinta abantu besifazane kuTebogo Sibisi ngiseThekwini. Umasipala iNkonyeni oGwinyisel'Ningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal usuziphenduleleke ngebloho labahamba ngezinyawo elakhiwe endaweni yakaNzimakwe elihlanganisa umphakathi waseMcandodo kanye nowasethundeza kuWard 11 abasanda kulivula elibize ku3.2 million amarandi. Inani kukwakhiwe ngalo leli bloho lisusa Umsindo omkhulu ezinkundleni zokuxhumana abantu bekhala ngokuthi ke inani lakhiwe ngalo libe liphezulu kakhulu. Okhuluma lomasipala kuSimon April uthi ke ibloho lakhiwe ngenani elifanele ayibanga kancane futhi ayibanga nkulu imali esetshenzisiwe. Umasipala iNkonyeni oGwinyisel'Ningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal usuziphendulele ngebloho labahamba ngezinyawo elakhiwe endaweni yakaNzimakwe elakhiwe ngenani lika 3.2 million lihlanganisa umphakathi waseMcandodo kanye nowasethundeza. uSimon April okhulumela lo masipala uthi ibloho lakhiwe ngenani elifanele. Bridge labantu abahamba ngezinyawo ngesingisi ke okuthiwa ke pedestrian bridge lihlanganisa umphakathi waseMcandodo nakuthundeza lapha endaweni yakaNzimakwe ngaphansi kwesizwe senkosi uNzimakwe. Okubaluleke kakhulu ukuthi akufanele abantu ukuthi bakuqonde ukuthi okokuqala ngilungise nje ukuthi imali eyisetshenzisiwe yokuthi nje kwakhiwe le bridge isiyonke u3.2 million. Sibe sesihambela ibloho sifuna ababukeli balibone indlela lakhiwe ngalo kanti umasipala umile ekutheni kube yinani elifanele futhi alibanga ngaphezulu okanye ngaphansi. Ngingaqinisekisa ukuthi lo 3.2 million osetshenzisiwe kule project ufanele uphakathi kokufanela nokuthi ungaphansi kwemali kwayo iproject. Abanye nje abakhi okanye ama-professional engineers angakutshela ubatshela ubachazela umsebenzi owenziwe ubanikeza i-bill of quantities okanye ubanikeza ne-scope of work, i-scope of the project bazokutshela ukuthi incane le mali kodwa umuntu nje at face value because imali u3.2 million imali enkulu umuntu uvela athi imali enkulu kudliwe imali. Uphinde wachaza ngobubanzi bebloho wathi bekubalekile ukuthi lakhiwe ngalendlela njengoba kuwe kwaba nelinye ibloho abalakha kodwa labhidlika kwalimala umuntu. So kule project i-project abantu bangayibuka nje futhi bangayibuka mhlambe as if project encane project enkulu. La bridge likhulu ukusuka phansi ukuya phezulu u3.6 meters high from the ground level bese kuba ukuthi ukuya phambili u50.1 meters. Ezinkundleni zokuxhumana uFacebook abantu baphawulile ngaleli nani lakhiwe ngalo leli bloho. Uqeps kaOtis Hlongwa uthi umuntu wakhe leli bloho uyawazi umsebenzi uma uqondisisa kahle umsebenzi wokwakha. Usiphe Captain Zulu uthi ngalezi insimbi noconcrete sengaze kubize u3.2 million lento ukhongolose nabaholi bawo basijwayela kabi kodwa abasibona inhlobo singabahlali baseNingizimu Afrika. Uzangisa KG Jukazi uthi akumele sigxeke yonke into kodwa senze ucwaningo kuqala. uDarren Bure Mkhize uthi akaboni ngisho imiliyoni elilodwa la. Ulindo kuhle Melusi Mdluli uthi muhle umsebenzi wemeya futhi bayaziqhenya bengabahlali. Ulelo Mgabisa uthi njengoba yonke into niyibeka obala sicela nisivezele ukuthi nifike kanjani kulo 3.2 million. Unkosi Bonile Sicima Mcele uthi qhubekani niyidla imali yabakhokhi bentela isikhathi senu. Unokufika Ndlovu
uthi u-3 million. Hayi bafowethu nidlala ngathi phela manje. Usigwili Mbambathwa noDlunge uthi muhle umsebenzi owenziwe iMeya uMqadi ngokwenza ama-project amaningi kangaka ngesikhathi esifushane. USimon uthi umphakathi uvulelekile ukufaka izikhalo mayelana nenani elakhiwe ngalo leli bhuloho kumvikeli womphakathi uma bengagculisekile. But also uma umuntu ecabanga ukuthi ke seqile okanye kukhokhwe imali kungafanele, there are institutions ezenziwe uhulumeni ezizimele, your public protector, your SIU, amaphoyisa, they can report that because it's a crime if kuukuthi mismanagement of money. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Amanda Sicele ngisesayidi. Asike sithishelele eyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele ke indaba ze1KZNTV nazi-ke ekuyizona ehamba phambili. Isilo sinxuse Amadoda kube abe Ngabavikeli.Lisuse Umsindo ibhuloho laseNKONYENI kanti amaphoyisa ke angasangawutholi umhlaba khefu. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele uthi ke kusukela ngonyaka u2010 bebenxenxa amaphoyisa ukuba ke angawathatha amaholide okuphumula angenaso isidingo kakhulukazi ngesikhathi samaholide njengoba kusuke ke idingeka kakhulu ukuvikela ke imiphakathi kanye nezivakashi nokunqanda ke ubugebengu. Ngakho ke nakulonyaka akukho ke okushintshile. Ucela usho kanje ekhuluma eThekwini lapho bekwethula ke uhlelo lokuqinisekisa ezokuphepha esifundazweni njengoba sikuqale ke isikhathi samaholide. We have been calling the police and calling the National Commissioner to reduce and cancel those leave that are not essential to those particular members, to come and make sure that they work to fulfill the constitutional mandate of the South African police as they have the code of conduct to keep the community safe. That's a call we're making. That's a call that we have made through the National Commissioner, that the police must be available to make sure that people are safe, kids are safe, women are safe, with the equivalent compensation of those members that will be called to be there, to be available for people to be safe. So I don't have energy of fighting any other war except fighting the crime, except following the Constitution, that we prevent crime, we combat crime, we investigate crime through the members of the South African police. We uphold the law and we make all the inhabitants of South Africa safe and enforce the law. For you to do that, you will have to be there. And I've reminded police all the time. I still remind them now. Police are not employed to do the job. Police are there to provide the service. When there is a disaster, doctors are called. When there are exams, teachers do extra work. They teach kids even at night. When there are people that need to be safe, police are called. So there can't be any confusion about that. That's why you are called to be there, to protect, to make sure that you serve. When time comes, you will rest. But for now, make sure that our own safety, our own comfort depends on the comfort and the safety of the people and the residents of South Africa and all inhabitants that will be there. Therefore, we are called, especially when it comes to the issues of women, when it comes to the issue of children, the gender-based violence. Be there, be unkind to those perpetrators of that violence. It's a call, it's a clarion call. Let's all walk together on the mountain. Let's walk the beaches, wherever you are, when you are called, when there is invitation to come and serve and protect, please be available.
Imeya kumasipala eNdwedwe uSemfeka uthi-ke azothathelwa-ke izinyathelo amalungu omphakathi okuvela ukuthi-ke adayisa izimpahla zokuvuselela kabusha amakhaya aphephuka ngenxa-ke yezikhukhula. Lesi sikhalazo kwesivele ngesikhathi kuqhubeka imbizo yomphakathi ebikhuluma-ke kabanzi ngentuthuko edidiyelwe kanye nezinto-ke ezilungisiwe ezalimala ngenxa yemvula. Ngesikhathi kuqhubeka imbizo yomphakathi ebikhuluma kakhulu ngentuthuko edidiyelwe kwaWard 5, umeya ugxeke kakhulu abezisulu zezikhukhula abalinyalelwa izindlu zabo njengoba kuvela isikhalazo sokuthi bayayidayisa impahla okumele ngabe balungisa kabusha izindlu zabo. Sikhuzile lento ngesikhathi siqala ikhukhula sakuveza ukuthi abantu siqala mabethatha impahla kuba abantu abayidingayo ngempela. Kuyabonakala-ke ukuthi-ke abanye balabantu esikhuluma ngabo bebengevele bengayidingi impahla uma sesibanikezile. Abanye balabantu esithola ukuthi badayisa le mpahla bayidinga ngempela. Kufanele ngabe bakha ngayo kodwa kunokuthi bakhe ngayo bakhesa ukuyidayisa. Sivumelene-ke kodwa nomkhandlu wamakhosi kanje nanomkhandlu waseNdwedwe ukuthi cha sizoyilandela lolu daba ukuthi bonke laba ababonakala begila lo mkhuba bengaphinde belithola usizo kuhulumeni. Ilungu lomphakathi liveza ukuthi uzona zonke izinto ekufisa ukuthi umasipala uyibeke eqhulwini udaba lokulungiswa kwamanzi njengoba sekuphela isikhathi eside luyinkinga. Izinto efanele ngabe ziphuthumiswa kuqala mangachaza nje kahle yamanzi. Sengalandela kokunye kodwa into exake kakhulu umphakathi la lamanzi. And then ke bese kuba ke ezempilo. Number 3 ezokuphepha. Izona izinto singathanda ukuthi zihambe phambili. Echaza umeya uthokunye kwakhe kakhulukazi ukuthinta amanzi kakulula kubona njengoba udaba lokusetshenziswa amanzi emphakathini lusingathwa umasipala isifunda iLembe kodwa benza ngakho konke okusemandleni ukuthi amaloli aletha amanzi aletha ngendlela efanele. Okunye akuvezile ungahambisani nemibiko ethi abamaloli bayawadayisela abantu amanzi. Sesihlupha ngale ama-water tankers. Abantu bafike beze kuthina uzozwa nje basila embizweni bazosho ukuthi ama-water tankers amanzi adayiswa bese ukuthi asilethe ubufakazi ukuthi amanzi adayiswa engabe sabakhona ovelayo kodwa njengamanje silekelele wona ama-water tankers enza omkhulu futhi umehluko emphakathini kodwa inhloso yethu asikholelwa ukuthi abantu kufuneka bephuza amanzi kuma-water tankers. Njengomasipala sikholelwa ukuthi i-water tanker kufuneka isebenze in case of emergency uma ngabe kunenkinga amanzi engekho. Ingakho njengamanje sibhizi-ke nohlelo lokuthi cha leli pipe uma liqala nje ukusebenza sikholwa ukuthi izobe silixazulule zonke inkinga zamanzi ikakhulukazi kula mawadi ethanga la ngaseBhamshela. Kudebogo Sibisi ngiseNdwedwe. Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu eMpangeni High uSizwe uthi-ke ukusebenza ngokubambisana phakathi kwakhe nothisha ikhona ukwenza lesi sikole sihleze sivela njalo ezintweni ezinhle. Uzwane kusho lokho ekhuluma neziko lezindaba ku-NKZN.TV kulandela ukuthi-ke baqoqode emakhanda bonke abanye othisha ngesikhathi komnyango wezemfundo kuzwelonke ukomelisa othisha benze kahle kulonyaka emkhakheni-ke womholi ovelele ukwenza kahle ebuholeni-ke besikole samabanga aphezulu okuyi-Excellence in Secondary School Leadership. Uthisha nhloko wesikole samabanga aphezulu eMpangeni High uSizwe ugqamise ukusebenza ngokubambisana phakathi kwakhe nothisha balesi sikole okuyikho wathi kuyisizathu sempumelelo yakhe kulesi sikole. Uzwane usho kanje ngenkathi umnyango wezemfundo kusifunda iKing Cetshwayo ubungaza ukuchonywa kwakhe uphaphe lwegwalagwala njengoba ehlabene ngendondo yokuba ngithisha nhloko ovelele kuzwelonke. Into engibonile esenze ukuthi sikwazi ukuphumelela ezintweni ebesifisa ukuzenza okokuqala ukuthi sikwazile ukuthi sisebenzisane nabo bonke inazonke inhlaka igoverning board njengoba ngibalile nemanagement kodwa okukhulu kakhulu ukuthi ke sifakile ukuthi nawe uma uprincipal kufanele ube khona mawuthi othisha bayemaklasini kufanele ufundise nawe makuthiwa othisha babe kwisport benza izinto nawe kufanele ukwenza njengoba ngiculisa nje ikhwaya lesikole senza nezinye izinto so othisha mabekubona na ukuthi uyayithatha indima yakho njengomholi uhole kuba lula ukuthi nabo balandele ngendlela efanele. uMangethe uthi uzizwa ethobeke kakhulu ngokuthola lo mklomelo njengoba ngike ngaveza ukuthi umuntu uzizwa ethobeke kakhulu ngoba ikakhulukazi kuhlomula isikole kwile award esiyitholile njengoba ngivezile ukuthi kunezinto ezitholwe isikole sothola ilibrary engeke nje kuphela ibenefit isikole sethu
njoba sikhulume ngeconcept education village usho ukuthi isikole sethu siyasivula sisivulela nezinye izikole so sijabula nje kakhulu ukuthi isikole sethu si recognize national department. Kanti usihlalo wothishanhloko kusifundazwe KwaZulu-Natal uLinda Sheze uthi nabanye othishanhloko namasekela abo kufanele bekukhuthalele ukungenela imincintiswano enjengalena ukuze kuzothuthuka imiphumela ezikoleni abaziphethe. Umphakathi ongenazo izikole ezisebenza kahle umphakathi ongeke uthuthuke lo. So ngiyabagqugquzela othishanhloko nosekela thishanhloko kuyikoleni abakuzona ukuthi basithathe lesi sikhundla njengesikhundla esibalekile benze sure ukuthi babe sakhona kulezo zikole zisebenza kahle ukuze izingane eziza kulezo zikole zithole something out of it. Ngiyabagqugquzela nabo principal no deputy ukuthi bathathe inhlangano njengosapha bathathe ama-competition njengama-National Teachers Association from i-department benze sure ukuthi bayazingenela lama-competition ngoba agqugquzela umsebenzi ofale wenziwe kahle ezikoleni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngesempangeni. Asiphinde sithishelele ezitolo sokubuya futhi siqhubeke nazindaba zethu. Phinde sikwamukele imbukelo sabukele zona ke indaba ze-1KZNTV nazi-ke besithi zona ehamba phambili. Isilo Sinxuse Amadoda kube abe Ngabavikeli.Lisuse Umsindo ibloho laseReyinkonyeni kanti amaphoyisa ke angasangawutholi umhlaba khefu. Irandi liwu-17.28 maqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-20.25 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libe u-17.72 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe, igolide lona libe $1,762.65 ounce, kuthole ngahluziwe wona ube $93.67 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abadlali bemidlalo enhlobonhlobo KwaZulu-Natal kulindele ukuba behlelwe ingqayizivele yethuba lokuzibonakalisa ngekhono labo ongagcina ke holela ekutheni ke besithole sebedlalela namanye amaqembu amakhulu kuleli nelesizwe ke imbala. Lokhu ke kuzokwenzeka ngomhla zi-12 kuya mhla zi-11 ngenyanga ke ezayo uma ke sekuqala imidlalo yamaSalga Games ezoqoka ke ompetha besifundazwe ozosingathwa isifunda saseMajuba. Le midlalo ke ezokubeke inezihlobo zemidlalo ezingama-20 izokuba kuseNewcastle kanye naseDannhauser enhla nelikaMthaniya. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele ke ziyaguqa bese kuphathele zona osuku namhlanje mina nawe ke sesiyobonana masiphinde sibonana nisale kahle emakhaya.